Yaphuma mntanami namhlanje. Ukwenu apho. Siyacela kuba bamkhulu nakokhokho baba phume nawe. Indlela ezinhle mntanami la uyakhona. uNkulunkulu akugcine, akulonde, akwandise. Konke okubi mntanami ukugudluka. Ndlela enhle emambutshuma. Ndlela enhle mamqashwa. Elusha! Elusha! Akasina ngoba useyimina. Uyabuza umthetho nolungiswa. Nolungisa. Uyabuza umthetho nolungisa. Hey. Okwesithathu nolungisa uyabuza umthetho ukuthi uyamvumana uthembelano kwaSikobi namhlanje ukuba beyindoda yakho usofa sihlahlane.